South Africa sanibonani nibingelela uThabiso kaCela uqumba amaqumba lalaqumba iselesele nginibingelela bukhoma ngaphansi kwechannel kenkulukazi lapha ya ku YouTube bayibiza ke ngokuthi uhlanga media okusho ukuthi ke kubalekile ngasonke isikhathi mawusifuna uvela uthi nje uhlanga media bese mangokuthi awukaze uze ke usubscribe uvela uncafaze lapha ya kube uvela uthi nje subscribe ukwenzela ukuthi ngasonke isikhathi uzohleza uthola ke ama notification ashoyo ukuthi kukhona esesitheke sakuphonsa siuhlelo ke thina egama lalo libizwa ngokuthi ihway mina ebantwini bebonke kungani ukhethile ukuthi ke lobu buhlungu ubuzwise mina bebaningi kangaka abantu eningizimu Afrika nasemhlabeni jikelele ukhethile ukuthi wena ubuhlungu ubuzwise mina isho ke lesiza kakhulu abantu abanenkinga ikakhulukazi makuukuthi umuntu wake wakwenza into ethize mhlawumbe kangana ukuthi ukwenzile into ethize noma wazitshela ukuthi awazi ukuthi ukwenzile leyo nto leyo ethize la khona nikwazi khona ukuthi nihlale phansi nibuyisane njengabantu abake baphila ndawonye namhlanje ke sinendaba impela uTalatiya udadewethu lapha ke uthi ke yena walahlekelwa ingane kaMfowabo kwathi nje ngcwatsha ugogo yavele yahamba emva kokuthi ugogo encwatshiwe ugogo ke ubani umama ozala lo sisi okuyena osibhalele uzala lo sisi aphinda azale ubaba kaMfana okusho ukuthi ke lo sisi uanti kalomfana ofunakalayo ngenhlanhla ke thina ngoba sizama ngawo konke okusemandleni ukuthi sikwenze ofisa ukuthi sikwenzele kona if around eThekwini nje suke sokuthola ngenhlanhla umfana samthola hey asazi ake sihambe siyoza ukuthi ke mase behleli phansi mhlambe ngabe kuzokwenzakalani kanti kungakhohlwa ukuthi ke mayiphela ke uhlelo wenze sure ukuthi uyahlala kunodaba lapha ngasekugcineni mase iphelile nje uhayi mina uzobona kunesiqeshana lapha yangasekugcineni ekumele ke usibuke mhlambe nawo khona ke usizo ongalithola nabanye abantu mawukuthi bayafisa futhi ukuthi ba-advertise ke imisebenzi yabo siyacela ukuthi noma ngabe umsebenzi wokwenzani ngisho ngathiwa wakhe izindlu ngisho ngathiwa wake wenzani xhumana nathi siuhlanga media enambeni 0785308525 0785308525 ukuze sikwazi ukuthi nawe sikusize umhlaba wonke South Africa yonke ikwazi ngisho lapha phesheya kwezilwandle bazi ukuthi kukhona nawe okwenza ungafisa ukuthi mhlamba abantu ubenzele kona ngisho ngathi uyadweba ngisho ngathi udweba amaplan ezindlu thina sokwazi ke ukuthi sikusize sithathe umsebenzi wakho sobeke ebalazweni xebu phinde sikubingelele imbukeli ngasekhaya igama le channel uhlanga media kanti igama le show ihway mina namhlanje sinomfowethu la esifisa ukumazi kangcono esifisa ukumazi kabanzanyana sithola ukuthi uyena lo muntu abathi uyena siyakubingelela sokwamukela ohlelweni mfethu yebo sanibona njani siyaphila kunjani siyancane mhlawumbe ake uqala uzisho bafika igama lakho nesibongo igama lami nguSipho kaKheso Sipho kaKheso siyajabula mfethu ukwazi siyabonga nokuhlonipha nje ukuthi ugcina ufinyelele la ikakhulukazi nje ubungazi nanokuthi mhlawumbe umuntu okuyena odingayo ubani siyakubonga inhlonipho yakho nendlela nje ube yiyona kuthina siyajabula kakhulu sifisa ukwazi mfethu ngoba uyabona usuke kubhalela umuntu ekuchaza ngendlela akachaza ngayo asingalaleli iside lakhe kuphela kodwa ke silizwe nelakhe iside ukuthi ngempela lokho akuchaza kuyikona yini uzelwe mfethu wesifazane nowesilisa naba bangaphi kubona laba lo wesifazane nowesilisa abakuzalayo hayi ngizale ngewedwa nje bafu kunjani ukuba wedwa mfethu ekhaya nje uthola ukuthi wedwa nje wena nje wedwa umuzala wedwa nje ufana njengomuntu oyiqanda bayakutotosa kini manje yonke into eyifunayo anikezwa nje mawubheka ekukhuleni kwakho mhlawumbe akukulimazanga ndo ukuba wedwa ekhaya khona khasikhona isikhadlana so sisi nabafowethu la mhlambe la ngingase ngikhalele khona mekhona engikudingayo khona into engozikhuluma nomzali into engayikhuluma nabafowelo kase ngisizwa nje ukukhuluma nabangane kwezinye zezinto ngoba ngibuka le side lokuthi ma uyingane kubalekile ukuthi kwesinye isikhathi makhona into oyifunayo ungayitholi ufunde lento yokuthi kumele ezinye zezinto ngiyilwele kuze ngiyithole ngoba uma namhlanje ufuna lokhu kuthiwa mina kusasa ufuna lokhu kuthiwe mi ugcina ungabi nento ethi into iyasetshenzelwa yonke into kusho itholakala kalula okugcina sekwenza ukuthi noma abazali behamba usale nalonto udethizwa ugcina ukuthola amaphara amaningi kangaka usele nalento yokuthi mina mangifuna into kumele ngiyithole kalula kuse ayisetshenzelwa into sengisho ukuthi wena empilweni yakho awuzange uzube nayo leyo nkinga hayi abakhona ngoba okunye angase ngikufuna kubazali mhlawumbe amandla abanawo ngigcina sengidimanda inhlonipho seyiyaphelela manje siyaphela ngiyazi ukuthi mengifuna ukuthi kumele kuphoqa ukuthi hayi umzali ufuna nginikeze
Eish. Manje ungitshele abazali basekhona vele kodwa. Hey. Hayi khona abasekho. Ngikhuluma nje iqiniso bafana. Bobabili. Hayi bobabili abasekho. Kwaqala nje kwashona yena uma. Wase kulandela ubaba. Nawo nxayese mfethu. Kwase kulandela ubaba. Futhi ngamafumpi nje ngingumuntu oyintandane. Yes. Awuzwa kubi ke bese kuzoloko. Manje uthi kwaqala kwashona umama. Yebo. Okay. Ngicabanga ukuthi umama wena umuntu mhlawumbe osondelene kakhulu naye. Engasashongo. Kwaba njani ukukulimaza nje lokho? Mfowethu awubuhlungu. Ukubuza nje lo mbuzo kona kokuthe usawuthi esilondeni kodwa akusenani. Cha, ukuthi ezinye izinto bafo kubalekile ukuyikhuluma ukuze idlule. Uyabo? That's why ukuzokuthiwa indoda ayikhala ikhalela ngaphakathi kodwa uthola ukuthi kwesinye isikhathi kubalekile ukuba nekhona lakho wedwa umfana. La khona okhala khona ukwenzela ukuthi uma ufika ebantwini ufike so right. Ezinye zezinto ezikanje zibalekile ukuthi sidlule kuzona. Siyikhulume, singene deep futhi kuzona ukuze siyithinte zonke izilonda makufanele ibhibhe khona izophola. Uyabo? So nangokuma sehambile sekusela ubaba. Ma ubuka iside lika mama neside lika baba lama side akafani. Iside lika mama lihleze linale ndawana kuba soft. Kodwa iside lika baba noma liba soft kwesinye isikhathi kodwa isikhathi esiningi linokuba nesankahlo. Uyabona linokungancengi. Sekunjani ke manje mabe sekhona ubaba uma engasekho? Hayi akusafani. Akusafani nje ngeke ngisuke la ngiyotshela ubaba ngithi hayi ngifuna into ethile ngiyithole kalula kutetenywa lapha. Sandla sona sasiqinile kodwa sasinokungikhulisa. Njalo. Ngoba umuntu okade ekhuluma nathi usitshelile ukuthi emva kokuthi kushonile uma wasuke yasuka wahamba waya kababa ukohlala kababa ngaloma kweqiniso yini. Kunjalo. Okay. Kufike kwaba njani khona? Ngase ngumuntu phela ongesanamzali. Kwakunzinyana because ngangumuntu othunywayo nje njalo. Mhlawumbe kuthiwa sibani banambonza ukuthi zikhona ezinye ngihleli phansi ngithethe. Nanokuthi nje ngangumuntu nje ubukela phansi. Nasesikoleni mhlawumbe imali. Ubaba uthini makwenzeka zonke lezi zinto ngoba phela kukhona njengomuntu okuzalayo kwangempela. No, angithi umama kasekho. Ngangikhala kuyena phela ethi hayi mhlawumbe uzothi qina njengendoda kade kanjalo. Nami ngizama ukudlulisa nje nginganaki. Ngabe into engibambelela kuyena kakhulu leyo. Benjani uthando lukagogo? Hayi bekumnandi ngifuna uqhamanga. Kodwa ke bekukhona lawo mathize nje mbijana akade khona. Kodwa bengingasho ukuthi bekumnandi nje kukhona inkinga nezincane nje. Inkinga nezincane mhlawumbe beqhamuka kuliphi side? Inkinga beqhamuka ngagogo. Yes. Kodwa bekuphileka. Hayi bekuphileka khona. Okay. Yo, uzwakala ngathi uthanda ukhule kahle kodwa futhi noma zikhona izinto ebekade kodwa bekuyizinto ebekuphileka nazo zinyatheleke impilo iqhubeke. Ubaba uphila isikhathi esingakanani ekhaya ngoba kukhona la futhi ekuvela khona ukuthi naye umuntu owabuye wahamba. Hayi nophilile bantu uphilile. Usovele sohlala khona. Yes, akufani. Wabuye wahamba. Manje kunjani ke mase kuhamba yena ekubeni bokade ukhalela uma sekuhamba naye futhi? Bese kuwesike lapha sekunzima kakhulu. Bekukhalela gogo nje. Wabe sekuselena ugogo. Okay. Manje ekhaya abantu abadala bekugogo noba abebekhona ngaleso sikhathi sekushonela ubaba. Ngephi? Ekhaya kini bekade khona ugogo nobani sekushonela ubaba wakho angithi bekubaba wakho nogogo akekho umunye obekhona. Bekhona uAnti wami. Yes, bekhona uAnti wami ode khona. Okay. Benjani noAnti? Hayi. Beku right nje ukuhlala nabo. Ngeke phela singabukhwela zoyihibe ezincane. Okay. Ngeke singabukhwela zoyihibe umkhula usukhuliswa umuntu ongekho umzali. Kodwa umuntu obekuyena obasosondelene naye kakhulu ugogo. Hayi bekugogo. Ugogo impela. Okay. Usahlala khona namanje? Hayi sengasuka nje. Sengasuka kudala nje ngahlala eceleni ngayimela nje eceleni nje ngaba ngedwa. Kodwa ngicabanga ukuthi waphuma kahle. Yabona uma uhlale nabantu kanjalo uma sewuhamba kufanele kuhlale phansi. Ngibonge kakhulu makulana ngiyabonga imfundiso zenu ngiyabonga kakhulu kodwa ngicase kwesikhathi sokuthi nami ke ngidede njengomfana ngiyobona ukuthi ngenza kanjani. Ayithinta ke indaba.
ngavele ngahamba nje. Ngavele ngahamba nje ngezathu ezithile nje. Engeke ngize ngikhulume. Siko Nginelokhuzane la nginomuntu osibhalele bafo la. So ngiyafisa ukuthi ngikhombise ivideo yakhe ubone ukuthi ubani bese siqhubekele phambili nenkulumo yethu. Kunombuzo wokugcina nje ngizokubuza wona uma uqeda kuyibuka le video. Uzoshaya lapha ezantsi ubukele. Right. Yeah, ezantsi lapha. Sanibona ninjani? Ngusindi waKheswa ngibhalele lapha kaWhy mina nginenkinga kunengane kaBhuti wami eyahamba ekhaya yavele yaduka nje asazi ukuthi yini inkinga yayo yahamba emva kokuthi kushone ugogo. Inkinga enginayo ukuthi ekhaya sesaze sathutha la esihlala khona asingazi ukuthi sizotholana kanjani sinayo. Ngiyabonga. Angazi uyamazi lo sisi? Hawu, hey ngiyamazi bafu. Uyazi ukuthi ubantu bami lo? Uyena lo lesikhuluma ngaye. Uyempela. Uzizwa kanjani bafu uma umbona? Mfowethu. Ngazwa lenza usuku lami lo muntu kade ngamgcina sengiyajabulela nje ukumbona. Ngiyajabulela ukungifuna iqhamanga. Uyena lo ulamana nobaba wakho angithi. Uyempela. Okay. So beniphilana naye beyi right impilo. Ubi right. Ngifuna nje ungazi. Ngoba ngicabanga ukuthi njobe ebalula ukuthi kade akugcina nje mhlawumbe yini ekwenza ukuthi ungamtsheli mase uhamba ukuthi yini uhambiswa yini. Bafo inkinga ngidonse ngendlebe. Udonsa ubani? Ugogo. Donsa ngendlebe ugogo kukhona izinto ephakathi kwami nogogo ukuthi akufanele nje ngize ngikhulume. Angiphutha. Ku-anti. Yes, kuthiwa ngiyoshona nje impela egodini. Yebo. Manje akanayi clue anti ukuthi yini le. Hayi, yena akazi. Hlobo yena akazi ngifuna ukuqhamanga. Angazi bafo ma ungathola ithuba mhlambe umbone since ukade wamgcina ungakujabulela yini lokho? Awungakujabulela. Mhlambe ngifuna uqhamanga. Kona ukumvezela ukuthi mhlambe yini eyangenza ukuthi ngihambe ungamvezela nalokho. Mangathiwa kuyenzeka nje ngelinye ilanga uyambona. Hayi sengamvezela bafo ngifuna uqhamanga. Sesingakhuluma nje. Okay, ekuthembekeni onakho, ukuthembeka nje nasebuntwini onabo nokuphila nabantu. Kusuka ku1 kuya ku10 ungazipha abantu. 9. Uyaphila nabantu. Ngiyaphila nabantu mina. Uthembekile Kakhulu. Kodwa manje khona into ethi ngibuza ukuthi kube kuthiwa uthembeke ngempela ngabe ngempela wawungakwazi nje ukuhamba ulahleke kuze kube namhlanje awutholakala kodwa futhi uthembekile. Ngokwakho ubona ukuthi u9 ukufanele. Ngicabanga kanjalo bafo. Masikubeka eceleni lokho ukuthi wahamba wangazi. Yes, ngoba nginesizathu esizwakalayo. Cha ngiyakuzwa. Ukhona mfethu uanti wakho, ukhona around. Since kuyena osibhalele ungathoki ukhona kodwa. Yabona bafo siyabonga ukuthi bangide ngisho ukuthi ngiyabonga ukuthi ukhona. Ngiyafisa uma ngabe efika ngoba uzongena la. Ngiyafisa uma ngabe efika nikhulume nje njengabantu abadala makhona izinto ezinixabanisayo nizame ngoba inhloso enkulu kakhulu ukuthi sigcine silungisile lento angithi ekhaya kini manje umuntu ongumfana okhona wena yebo kwashona ubaba wakho umuntu okhona oyigazi lakho la ngempela uyena uanti wakho okusho ukuthi umuntu efana ngabe ubambene naye ngempela kahle kahle ubani uanti wakho ngicabanga ukuthi mhlambe usuku right kakhulu lo ukuthi nikhulume lento uma ukuthi khona into ekhona noma singazi ukuthi yini kodwa ngiyacabanga ukuthi uzosivezela namhlanje ukuthi yini leyo sibone sehlula kanjani kuyona niphinde niqhubeke futhi niphile ndawonye angithi uyezwa namanje ukuthi ucishe wahamba waya emanxiweni ngoba uzofika sekuyimanxiwe uyasho ukuthi sebathutha la kade behlala khona uyabo wena wazenye indawo bona sebehlala bokwazi ukuthi sebathutha lutho bongazi lutho okay no ake simbize mfethu sithola ukuthi mhlambe ayikho indlela engenzeka ngayo yebo hayi ngamfaka okay alright chap
Sizwami kunjani? Ngiyaphila. Siyaphila nathi. Mfowethu wangazi mfethu noma uyena uAnti Lwade sikhuluma ngaye lo. Yebo impela. Sisangazi ngoba ngithole ngazi ukuthi nesikhathi impela nagcinana. Uzizwa kanjani nje ukumbona umfana kaMfowethu? Ngizizwa ngijabulile futhi ngizizwa nginamahloni. Ngoba phela sesiside isikhathi ngamgcina. U5 years nje uphelile. Naye usichazelile shem. Usichazelile ngicabanga ukuthi konke obusitshele kona naye ukuchazile futhi kunjengoba kunjalo. Kwayikhona ke kodwa ukuthi ugcine ngaphumelanga egameni ukuthi mhlambe yini kuyiyona yamenza ukuthi ehambe ekhaya. Kodwa kona ngazi ukuthi ikhona into eyamenza ukuthi ahambe ekhaya. Mhlambe ngoba ubukele ekhaya ngiyafisa ukuthi uphinde futhi usilandise ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi agcine ehambile umfowethu ekhaya. Wahamba uSipho ingane kaMfowethu esilamana naye. Emva kokushona kama uzalayo sinomfowethu wayesehamba ekhaya. Sangazi ukuthi yini emenze ehambe ngoba phela bekuyingane ekade ikhula kakhulu noma isondelene noma imthanda kuyingane futhi ethola yonke into kuma ngoba izinto eziningi mikithi uma ecela uma ekwazi ukumenzela bekhonzene nje kakhulu. Nami bengimkhonzile nje ingane yaMfowethu. Kwangiphatha kabi kakhulu ukuthi nje ngithole engasavalelisanga engasashongo futhi isizathu ukuthi yini emhambisa ekhaya ngoba sabona nje ingasekho. No kuyezwakala sisi. Yawona ngiyacabanga nje ngiyazama ukuyifaka icathulweni zakho ingane kaMfowenu ikakhulukazi umfowenu akasekho futhi umfana. Engicabanga ukuthi mhlambe even nezinto zasemsamo nje manginezinto ekumele ikhulunyelwe sengicabanga ukuthi uyena umuntu kahle sekufuze ngabe sephambili manje osenza zonke lezo zinto ngokucabanga kwami mhlambe kukhona la yini ke nimdinge khona nje kuleminyaka. Kakhulu bengike ngimdinge njengoba phela nami ngiyingane ekade inezingane zamantombazana. Yena ekade ingane yomfana ekhulele khona le ekhaya kade siyazi zonke imigomo le ekhaya futhi kuyingane kaBhuti kwaphela uyena Bhuti okade shisela impepho ekhaya kodwa mase nengane yomfana kade ngimele ihambe ezinyathelweni zikaBhuti. Manje kade kungiphatha kakhulu ukuthi akekho noma sikhala sifuna ukwenza izinto zingahambi kahle ekhaya ngoba sike saneyinkinga impela emva kokushona kama. Saneyinkinga ezinkulu ekhaya ngingazi ukuthi zidalilwa yini le zinkinga zivelaphi. Ngiyezwakala sisi. Ngiyezwakala. Ngifisa ukuthola kuwena mfethu ngoba into ebekile uAnti wakho la njengamanje ukuconfuseka nokuyibuza eziphendula ukuthi mhlambe yini ekuyiyona mhlambe simnyathele kuphi le menzile ukuthi agcine sehamba ekhaya njengomuntu mhlambe bekuyena esisibukele esisibheke yena mhlambe ukuthi konke sidinga ukuthi kulungiswe nesidinga ukuthi kufezeke mhlambe njengomuntu wesilisa osekhona ekhaya uyena umuntu ozokwazi ukuthi esilekelele mhlambe siphendlele indlela kokuthize esingafisa ukuthi siphendleleke kukona indlela yini ekuyiyona eyaba isizathu mhlambe ngoba uthe mawuveza kumina wathi kube yimfihlo ikakhulukazi ebeyiphakathi kwakho nogogo. Angazi noma mhlambe Anti wakhe uyacabanga yini ukuthi mhlambe ngabe khona yini into eyimfihlo engaba phakathi kwakhe nogogo ngendlela kade bezwana ngayo ngokwakho ucabanga ikhona into engayimfihlo phakathi kwakho. Ayikho into engayimfihlo ngoba phela ogogo bayithanda ingane bengiyitshela ukuthi umthanda ngoba kuyingane yomfana futhi ebeyodwa kuBhuti wami. Ukuthi angifuni sikushiye nalokho sithe masikhuluma sinawe waveza ukuthi umfowethu kunento ecasulayo enhlizweni yakho ngaye abekahambe eyikhuluma ebantwini. Ngiyafisa uqale ngithole lelo phuzu angimvezelanga ngaye la bengifuna ukuthi uyikhulumele wena. Yabo ukuthi kunento ahambe eyikhuluma ebantwini ngehekini. Khona uningi engikutholile kade ukukhuluma. Okubi kakhulu uke wakhuluma igama engingakholwa nje ukuthi lingakhishwa yena emlomeni wakhe elithi ekhaya bisithakatha. Iyona into emenza ukuthi ezihambe ekhaya. Lokho uthola kanjani wena? Ngikuthola phela ngoba ube nabo abangani ngale ngoba phela ngike ngane inkinga yokuthi uma ehamba ngihambe ngibuza kubangani babo ukuthi ushoniphi bengangitsheli emveni kwalokho uma ngithola kubangani bakhe
abasezi ukuza kumina ngihambe ngiyothumela emakubo besho ukuthi hayi uthi into eyamhambisa ekhaya ngoba ekhaya bekuthakathwa okuyibona ngingakwazi lokho ukuthi ukuthathelaphi. Ngicabanga ukuthi mfethu mhlambe sekuyisikhathi sokuthi siwubuze lo mbuzo wona kodwa vele kahle kahle singawo la ukuthi yini kahle kahle kuyiyona bafo eyakhipha ekhaya. Kodwa yazi lento leyo kwathiwa ngingayikhulumi. Kwathiwa ngingene naye egodini bafo. Kusho bani? Usalwazi sami gogo. Benizwana kakhulu nogogo? Besizwana kakhulu. Besizwana nje kakhulu kodwa ke khona inkinga. Eziserious kade zikhona. Kuyiqiniso ukuthi mawuhamba khona usabalalisile elokuthi isizathu esikwenza ukuthi uhambe ngoba kuyathakathwa khona. Kunjalo. Yini beyenza ukuthi wenze njalo baba? Ngizothini? Ngoba ngicabanga ukuthi phela kusekhaya lapha yana izimfihlo zakhona vele nawe kumele ube nesifuba ngoba egcineni kosuku nawe kukini mawukhona abantu bekhomba bakhomba umuzi nawe ohlezi kuona ngaphakathi ukuthi kuyathakathwa kulowa muzi kodwa nawe uphakathi kona kodwa futhi wena odumisa lokho bekwenziwa yini? Ugogo kahle kahle ngixolela kahle kahle ugogo kwakhona izilwane lapha ekhaya bafo. Angizwa bafo. Kwakhona izilwane ezazikhona lapha. Izilwane kanjani lezo bafo? Angiyazi lento mina. Angazi ngiyibone ngisho ubabona ukuthi kwakhona izilwane ezazikhona ngatshengisa yena ugogo zona. Ekutshengiselani zona? Waze ngingintroduce nje kuzona. Angitshengisela nje ukuthi angazi noma usekhatheleni kodwa wathi ufuna ngimlekelele ekuthenini ngiphakele. Mfethu yazi mesikhuluma lento mfethu. Ukuthi bafo ngibukani angifuni ukuthi ngithi ngiyayiphika lonto. Ngibuka ukuthi wena uyingane kunabantu wakho. Kodwa uantu wakho omdala kodwa uantu wakho ikhona into enjalo eyavela. Hayi ayikho ekhaya akaze kube nezilwane. Futhi uma kwangayena umuntu owayemumbi ngaleyo ndlela. Kwakuwumuntu owayekholwa. Ngoba yisho ekhaya sikhuliswe ngenkolo. Okwezilwane ukuthi uma wayethakatha hayi ngiyayiphika ayikho leyo nto. Ayikho. Akikho ukhuluma iphuthu Sipho ayikazi lokho. Cha into ekhona. Hayi Sipho ayikho into enjalo ekhaya. Uma akaze ewuphatha umuzi ngesandla sakhe. Manini ke ake ngibuze nje. Nahambelani? Ekhaya phela ngoba ngize ngibhale ngoba ngibhalela khona ukuthi utholakale ngoba ekhaya sahamba. Uzofika ufica inxiwa kuphela. Mina inhloso yami ukuthi ngikuthole. Kodwa yokuthi uma wayethakatha lokho ngiyakuphika. Ima-ke wena lokhuzane wena Sipho uhambe nini khona into engizama ukuyithola uhambe nini lapha khona? Siphelile iminyaka ewu5. Okay, ugogo besaphila noma wangcwatshwa namhlanje wahamba kusasa noma wangcwatsha wahlala ngifuna ukuthola lokho nje. Angihlala ngengcwatsha wamane washona nje kanyamalala. Awungicabanga gogo? Hayi lutho. Hawu. Kodwa bafukusho wena uthi bohlezi kahle nogogo beni right yonke into beyihamba kahle. Why ungicabanga? Bafungeke. Leza zinto ngikutshela ukuthi yimi izazi mina qobo lwami. Manje bezazi ugogo zazi mina. Hawu. Manje mina bese uma ugogo seshona. Izoza kumina shothi fanele ngizisebenzise ngigange nami. Engayona into ekahle kahle ekumina ngaphakathi. Ima-ke bafo wena uzama ukuthi wena wahanjiswa ukuthi kushonela ugogo kini. Yes. Ngoba bona inkolelo ukuthi sizoza kuwena ne. Kunjalo. Bezikwazi nje kodwa ngaphambilini ugogo khona waye bezingezi kuwena. Kahle kahle mina ngangimuntu othunywa ukuthi awayiphakela. Oh bezimazi umnikazi. Bezimazi kahle kahle umnikazi mina ngangisithunywa ukuthi angihambe ngiyophaka ngenzeni ngayikhathi zakhona kuphela ngingayisebenzisi. Izilwane zini lezi bafo kunezinyamazana izimpunzi izimbabala yini yadlala. Ekukhuleni kwami ngangezokuthiwa kuna amadoda amafishane izintshebe ezindo otikolo njengabe yini izilwane ezinjani uthi azazi zibonakala ndawo. Angiyazi lento mina into engaka
Kodwa manje into ngithini ekhuluma ulimi oluzwakalayo nje kodwa into emfishane njengaka ufike uhambe uyoyiphakela sesithanda nje kuba ninganyana impela ngakho saseyiphakelwa kanjalo angazi sisi ngicabanga ukuthi umfana kamfweni lo ukukhuluma into ethi mayifane nale kuyena kunombuzo akawubuza ukuthi uzwe nithi senihambile nihambe kanjani lapha yana yini ekuyiyona mhlambe eyaba isizathu sokuthi nisuke la kade nihlala khona. Hayi sanje sokuthi omakhelwane bebisithakatha ekhaya. Bebithakatha ngalendlela ukuthi shiya ingane ulele nazo uvuke ziphansi izingane ayikhali ayilali ebusuku zikhala kuze kuse zivuke iqobhekile ngingabisazi ke nami ukuthi yini ngaze ngadecide ukuthi cha asithuthe emsinga siyokwakha esikhothi lese sikhona manje eMnambithi. Ngesimo sokuthi besingasahleli kahle endaweni omakhelwane nje bebithakatha kakhulu futhi ngazi ngonazo lezilwane mekuthiwa ngoba bengisho mina ukuthi omakhelwane abasithakatha ngezilwane bese ilala isho nanezingane ke kahle wena into engenzeki uvuka ingane ikhala ingane ilimela isitho sawo sangasese ngingabisazi ukuthi yini ngavesane ngathi cha nje angimane ngithuthi lento eshiwo Sipho angiyazi ke noma ikhona ngicela ukuthola siyabona uma kwenzeka into ezifana nalezo siyibantu thina uma kwenzeka into ezifana nalezo awusukumele phezulu mhlambe uthole inyanga uthola abantu abazokubhekela izinto zakho ukuthi ihamba kanjani akukho mhlambe nike nakuzama nje nini. Ngike ngazama ngase ngithola ukuthi umakhelwane ngoba ngathutha uyile bantwini abangaka ngiyile nje abantu abahlukene impela nje bakhomba umakhelwane kukhonjwa ukuthi hayi omakhelwane kunezilwane ikhonjwa zona izilwane kodwa bengasho ukuthi izilwane zasekhaya ngoba phela mina uma ngimazi phathumuzi ngiqala namhlanje ukuzwa lo awukahle wesisi njengoba nisuka elokhuzeni nisukile emsinga nayo okwakhe eMnambithi laphana elokhuzeni laphana eMnambithi umehluko ukhona yini uma uqhathanisa nalapha ekade nikhona. Hayi ukhona kakhulu lokho esifikile shem kunokuthula ishiya ingane ziyakwazi ukulala ebusuku zivuke nje siphephile akukhona mhlambe kwakwehlela nje mhlambe ongathi njengoba kuthiwa mhlambe kunokugula okukhona mhlambe nawe uthole sowugula mhlambe lomuntu ozimo ezithize obhekana nazo. Bezingangitholi kakhulu mina kodwa into kade ngiyinothisa isho ukudla bekuphela emabhakedeni mengithenga igrosa ibingayiqedi inyanga. Hayibo yazi lento ngathi khona le ngangayizwa khona indaba enjalo shuthi into ekhona le into eyenzakala ngempela niyakushiya kodwa nifike ngekho siyakushiya ukudla meke sapheka nje kanye sothi siyalandela isebhakedeni hayi alisekho rice ukudla ke okutadi yenzeke ekade sikuphekile mesipheka ukudla mesithi siyakubona ekseni siyabona ukuthi bekudliwe kodwa mase sithi sokudla bese kube ngathi sekuvundile nje sekubolile. Angazi bafa ngoba wena ngicabanga ukuthi ngokwakho ukubuka uma besuka behamba behlushwa lezi zinto ayishoyo ukholelwa ukuthi bebethakatha noma bekuyizona ngixolisa ukuhleka bafa ngixolisa ukuhleka bekuyizona impela nje yebo nangithi phela imini ozaziyo imini ade ezazi imini bese kuba ugogo yena ungafundisa ugogo mina ukuthi iziphakelwa ngasiphi isikhathi uma ethe zingaphakela phela zizozidlela zenze babona bophakela izilwane kanjalo awukahle wena uyiphakela nini awu basuke bekupho sisi ngoba naye akayazi lento le hayi mase kulelo wonke umuntu nje mhlawumbe ngabo 12 kanje bese ngiyavuka ziphakelwa kunendlebe engangenwa ngizama ukuthola because benenza kanjani khona indlela yakho kade ingangenwa nje ungangeni umuntu kuyona kuhlala ugogo nje kuphela manje awukahle la kulendle kade ukhuluma ngayo yini beyibangela ukuthi ningangeni kuyona bekuyindlu uma kade ethandazela kuyona and futhi bekuyindlu uma kade ehlezi evalile ngoba isho nobaba ekhona kwakuyindlu naye akahamba ekhona kahle kahle bekuyindlu abashisela kuyona impepho esikhule nje sazi ukuthi akudlalelwa kuyona futhi akubangwa isho umsindo eduze kwayo kumele uma udlala udlalele kude ngayo ngoba indlu yabantu abadala
ekade ngena khona abantu abadala okuwuma nobaba phakathi kuleyo ndlu. Ukuthi khona into engeke ngiyibuke, uyabona mangabe kwenziwa umsebenzi ekhaya kufika obaba omdala obaba abancane omkhulu abalamana nomkhulu abafazi nje bakhona la kulendlu yasekhaya. Uma ngabe kukhulunywa nempepho bonke labo bantu bayaye basondele babe khona eduze, umndeni wonke ube khona eduze makukhulunywa nempepho. Ngoba sikholelwa ukuthi uma ngabe silamana mina nomfowethu, umfowethu ekhuluma empephweni kubalekile ukuthi ngazo zonke izikhathi ngibe khona. Ngoba angimazi ukuthi ucelani, kubalekile ukuzwa ukuthi umfowethu yini ayicelayo ngoba ngelinye ilanga mhlawumbe uyocela kanti ucelela thina ukuthi sife. So ukuba khona kwami kubalekile ngaso sonke isikhathi. Yebo kwezinye izikhathi ngizongabi khona, kodwa kubalekile ukuthi mabe ngikhona egcekeni ngibe khona meshisa impepho ukuze nami ngizwe ukuthi kahle kahle yini ecelwayo. Yabo? So bona bebeyabodwa, yona indlebe ingena bona bobabili. Yebo bengenabona ngoba phela besiyingane. Bengavumelekile ukuthi singene kuleyo ndlu. Isikhathi esiningi nje ubengena uma uthandaza. Naku-ke manje nake seniyathutha-ke manje seniyahamba. Nake nakoba nikuyona indlu mhlambe ni-check ukuthi kuhamba kanjani endlini kaManobala. Hayi sahamba sesigijima nje kakhulu. Ngoba nje sasesithatha izinto eziphakathi endlini sesihamba ezinye izindlu zasingasafuna ukubheka khona ukuthi kwenzakalani ngoba sasibona ukuthi nje izilwane ezisasiqine kakhulu sezishaya izingane ngaphakathi. Nanokuthi futhi vele uma kuukuthi nanivula khona niyifica lezilwane kwakuyoqhubeka manje emakhandeni kube khona ukuthi mhlambe vele izona ke lezilwane ezishayayo lezi labantu sebezithathile zahlala le ekhaya mhlambe noma. Hayi sasisho njalo impela sithi ngoba phela kuyasho ukuthiwa umakhelwane sasisho ukuthi sebefake lezilwane la ekhaya. Ingakho ke siba nezinkinga kanje. Kodwa ke dadewethu njobe ekhuluma umfowethu ngicabanga ukuthi into ayikhuluma iyezwakala. Kuyikona ukuthi kwesinye isikhathi sike sibalekane nje neqiniso. Sibalekane impela nje nalo. Ngiyamuzwa mina umfethu angazi wena noma uyayikholwa le nkulumo akayikhulumayo. Ngiyazi ukuthi umzali wakho uma wakho. Kodwa inkulumo akayikhulumayo uthini ngayo? Ngiphoxeka kakhulu. Njengoba bengibhalile nje la ka wayi mina bengidinga impela ukumbona ingane kaBhuti. Ngoba kade salahlekelana. Uma ifika futhi kumina ingitshela le story kade ngisizwa futhi ngabantu ukuthi kuthiwa uhambe ekhaya siyathakatha. Uma ebuya futhi naye esho lento akayisho ukuthi ekhaya kunezilwane eziphakele uyena engakazi mina ngize ngiyibone ngimdala kunaye. Angazi ukuthi ngizomkholwa kanjani emva kweminyaka emingaka ahamba ekhaya. Akuyona into engingayikholwa kalula ngoba yena kwakumele ukuthi mekukhona inkinga ekhaya ebuye eze kumina njengo anti wakhe kade sikwazi ukuxoxa naye. Engitshela ukuthi anti kunento ekanje kanje kanje. Emva kweminyaka emingaka ngizomkholwa kanjani? Uhlala lapha manje mfethu? Mfethu ngisengihlala khona la eAdams. So uhlala eAdams. Yes. Uhlala noba khona? Bese sengayihlalela nje nomuntu wami le. Ayi ya ndoda amadoda ngathi inkingo owabhekana nazo uthanda ukuthi zibe manje azange zize zikulandele yini emva kokuthi usukile khona lezilwane mhlambe nawe zikufuna ukuthi ungakubi. Hayi lutho. Azikazi. Ngihle nje ngokukhululeka. Uhleli ngokukhululeka la ukhona. Yes. Okay, anti sebesukile ke manje elokhuzela emsinga sebehlala eMnambithi. Uzimisele ngokuya nini mhlawumbe just ukuyobona ekhaya ukwenza ukuthi mhlawumbe kuba nezinkinga eziqhamukayo. Nawe wazi ukuthi mina ekhaya ngiyazi ukuthi kuphi ngizofika ngizolungisa lokho kumele kulungiswe. Bafo ayikhona kunzinyana ukuthi ngiyafisa kodwa kunzima ukuthi vele ngisuke ngithi ngiyakhona nje. Ngobani? Ko auntie. Yinda. Mhlambe bahamba nazo nje angazi ngani lezinto lezi ngiyini. Ade ngibuza kuwena ukuthi zisanihlupha nalena insizwa. Hayi asihlushwa ilutho lokho isahamba. Akukho lutho nje siyakwazi ukulala kusi. Izingane futhi ayisashawa ilutho aziwusha embedeni lento adiyenzeka. Angithi uyazwela baba. Manje mengifika lapha ngizoba umuntu obuke kanjani wamkelekile yini emva kwalesimo uanti esengimchazele sona. Hayi ngiyafisa umuntu akaBhuti ebuye ezekhaya. Awumzonde ngeke uzumzondele njalo lento ayikhulumayo ngoba ngelinye ilanga uzothi waveza ku TV ukuthi uma wakho bekade ithakatha wakhuluma zonke lezi zinto ayikhulumayo ekubeni nini inyanga zazintshela ukuthi umakhelwane kodwa uma uhlanganisa yonke lento le uhlanganisa nento akayikhulumayo it does make sense kumina
yabo angeke ngelinye ilanga umvusele lezi zinto ayikhulumayo. Hayi ngeke ngimvusele okungenza ukuthula. Ngiyafisa ukuthi ebuye ezekhaya sikwazi ukulungisa yonke lento. Sizame futhi nala esingazama khona ngoba phela seqhamukile nesilokuthi yizilwane ezayiziphakelo yini. Ekwazi mhlawumbe uma wayemtshelile ukuthi wayithathephi. Sikwazi ukuthi kuyiwe kuleyo nyanga noma kanje kuye kwenye inyanga kangakwazi ukuthi siye kuyeni kuyona bezama ukuthi silapheke ekhaya ebuye naye ezekhaya njengomfana omdala ekhaya siyamdinga. Angazi bafuthi uxolisekile yini ngaloko akakhulumayo noma mhlawumbe into sazoyihlalela phansi uyicubungula. Ngiculusekile kodwa ngazoyihlalela phansi ngicubungule kahle kodwa hayi ngiyajabula kakhulu. Bafo ulenzile usuku lami. Ya no siyabonga kakhulu ngoba into senkulu kakhulu vele kusuke kukusiza wena bafu ukuthi inhlaka ezimbili ezisuke mhlawumbe ezinongezwani sikwazi ukusihlalise phansi sibone ukuthi mhlawumbe akukhona isombululo esingaphuma nazo. If ukuthi namhlanje kusombululekile mhlawumbe usesujabulile nawe ujabulile elethi iphupho ngicabanga ukuthi lifezekile. Angazi sisi ngakonke okwenzeke namhlanje ngabe uhappy. Hayi ngibonga kakhulu ukubhala kawayi mina. Ngisizakalile isifiso sami nephupho lami kwakuyikona emva kweminyaka emingaka ngahlangana nengane kaBhuti. Bakwazile ukuthi udaba lami belithathele phezulu. Balisukumela ngathola usizo. Namhlanje ngibone umfana kaBhuti emva kweminyaka ewu10 ngoba phela okuyi5 uma u5 years eshonile. Kwadaleka eminye iminyaka mida kakhulu iminyaka bengazi ukuthi ngiyobuye yini ngiphinde ngimthole. Uthe nje u5 years yena. U5 years uma ahamba emhlabeni sengibala nje neminye iminyaka singabonani. Okay. No ake ngithi siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu kuzona zombili inhlaka. Mbukeli lapho ngasekhaya siyabonga kakhulu ukuthi nisiphi indlebe nanokuthi nje nisibukele. Mawukuthi uyaqala namhlanje ukusibukela siyohlanga media siyacela ukuthi ungafaza usubscribe nanokuthi ngaso sonke isikhathi mayiqala nje ilokhuzana ishow ongafaza ulike nanokuthi ke amalokhuzana izimakethe ningesho ukuthi anizeqi ukuze nathi kube khona mhlambe okuyimasentshana esikutholayo ukuze umsebenzi uqhubeke uye phambili. Igama lami nguthabisa uqumba amaqumba lalaqumbi iselesele ake ngithi nje ixebo. Bafethu uyabona kwami imizi kuphilwa kanzima. Kuphilwa kanzima nje. Engabe izilwane lezi ezimbi wapi la itholwa khona nje la kuthiwa hayi ke naku la kutholakala khona izilwane. And wesiphathi umfokakheswa uyaveza ukuthi akaza kanyibona into enje yena solo kavela. Ngoba izilwane phela uNkulunkulu azidalile siyazazi izilwane unowakho umkhumbi zangena phakathi ngathu siyazazi. Lezi ezinye iqhamuka zakhiwa ubani? Umbuzo lo okungifikele nje enhlizweni yami. Uyabona ukukhulisa izingane zakho ngokuthi uyikholwa uyakholwa ezikhulu ezithembe lonto ukuthi uyakholwa. Yabona umuntu uma beqhamuka eceleni eqhamuka nokunye zingambulala nokumbulala lezo izingane ngoba zazi uma uyikholwa. Kodwa ekugcineni kosuku uthola ukuthi kunezinto ozenzayo ezaziwa abanye abantu. MawuseThekwini uphile enye impilo, mawusekhaya uphile enye impilo. Lento inikeza abantu basekhaya esinye isithombe. Kodwa uma befika eThekwini bethola ukuthi wenza ezinye izinto bangafike balwe bakulwele because bakwazi ukuthi wena umuntu ophila lempilo bakwazi from scratch ukhula. Uyabona ukhulisa ingane emakhaya ikhule yumfana obukekayo ukuthi lo mfana uzokhula beyindoda ihambe emakhaya ifike eThekwini beyinkabi ibulala abantu mayibuyiza kuwena wena kwazi ingane yakho oyiphikela ngisho ukuyiphikela ukuthi hayi ngeke usibani bani ngeke azayenza into enjalo. Lo mama waphilile amanga esaphila emhlabeni waphilile amanga nokuba khona kwendlu nje kuthiwa indla ingenwa ekhaya lo muzi lo ufuna uhloniphe ayingenwa ngobani wayingangenwa kunani phakathi. Sometimes mina ngibuye ngingakukholwa kakhulu indaba yobuthakathi nokuthakatha kodwa yabona makufika abantu abakhuluma into kanje ingenza le ndlela engicabanga ngayo ngiyishintshe ngibuka ngelinye ihlo ukuthi le mhlabeni kahle kahle kanti kunje nanokuthi ungamphikeli umuntu ngisho ngathiwa ubani ngisho ngathiwa uma wakho ngisho ngathiwa ubaba wakho ngisho ngathiwa ungamphikeli umuntu makuthiwa umuntu into uyenzile seshisisa kuyena ukuthi ngempela ngabe kuyiqiniso yini ngoba umuntu uzokumangaza umuntu. And indlela enza ngayo uanti kaMfana ngiyabona ukuthi somehow unako ukukholwa because nabo
basuka eMsinga basuswe yiyona lenkinga yezilwane kanti umfana vele uyachaza ukuthi yena into eyambalekisa ubalekiswa ukuthi njengoba lelwane bezazi umnikazi wazo bekugogo engasekho sekusele yena njengomuntu kade eyiphakela obviously izogxila kuyena so ubalekiswe yilonto and la khona unokuthula ngeke uzumsole futhi ukuthi wahambelani because uyayikhuluma indaba yakhe iqondile icacile futhi so bafethu uma ukuthi bakhona abantu abafisa ukuphila lempilo nabayiphilayo ayimana bayiyeke ayikho right ixabanisa umndeni ihlukanisa ifamily izwana yonke into right iphele nya ungakhohlwa ukuthi mangithi nje sithe uzobe sowubona ke umuntu lapha o-advertiser umsebenzi wakhe omuhle ngendlela eyisimangaliso engicabanga ukuthi kwayibona labantu abanenkinga ethi mayibe nje ilwane kufanele ke sibatholele nontombazane sibone ukuthi mhlawumbe akukhona la angabasiza khona ngiyacabanga ukuthi kukhona la angabasiza khona ngamandla kanawo unamandla eyisimangaliso kunobufakazi obuningi engibutholile ngoba angifuni uku-advertise umuntu umsebenzi kanti uzodlala ngabantu so umuntu lengenzile research ngaye ngathola ukuthi umuntu osizanayo kakhulu luckily kanti vele i-episode ezoba khona i-episode ethi mayifane nale so ngizozama ukuthi mhlambe ngibuye ngenza into esa part 2 just ukuthola ukuthi mhlambe oluphi usizo abanikezelona noma oluphi usizo angabasiza ngalo kwawuyena siyabonga kakhulu so uhlanga media aniqhubeke futhi nisibukele njalo ngolosithathu nanjalo ngoSunday from next week siyaqala uSunday wethu uyaqala uSunday wethu lo esakubona nje uSunday uyaqala siletha uhlelo olusha ceke siyabonga kakhulu igama lami ngoqumba amaqumba lalaqombisa lesele lentaba mangithi sithe nje uhlale danke ngiyabonga Thokozani Camako Akwande Ndawuwe Shewe lo phambi kwenu ugogo unyuka yamanzi ngiphuma eziko lendalo phansi kwempande yemvelo singabelaphi bendabuko abalapha ngamakhambi emvelo namhlanje ngithi ake nginibusise ngikunazisa ngendlela esisebenza ngayo amakhambi ethu awaxutshwe nalutho imvelo lesinikwe umdali njengoba nani ngibona ngihleli kuyona imvelo siyatholakala ke thina phansi kweaccount kagogo wethu omdala osiphethe ugogo Matiwane ku TikTok siphinde futhi sitholakale na ku WhatsApp noma ngabe ukuphi eSouth Africa amakhambi ethu ayatholakala ke la ekhaya ngizocela ukunibonisa nje amakhambi esihambisana nawo la ekhaya lana ke ngiphethe ibhodlela lo baba umakoti alilizele sonke siyazi ukuthi yinye kuphela induku yokushaya umama and niyazi ke bantu besilisa kubaluleke kangakanani ukujabulisa umuntu wesimama egumbini leni lokulala uyamthola la kwiform yempuphu uphinde futhi umthole la embizeni kukhona abantu abafana nami abaprefer ukuvula nje umuntu athele uyakwazi ukuthi uyitholele ngaye lana ke ngiphinde futhi lana ngibe noshuna ukuvuka sebedelile lona ke ngani zakwethu ubaluleke kakhulu mangabe umuntu eselele phansi mosugula ugulela indaba yokuthi ulele phansi bonke abantu sebaya give up kuwena sekudele ngisho udokotela uyakwazi ukuthi ungene lana ngisho ngabe kuthiwa usufaka inabukeni unasiphi nasiphi isifo ayikho inkinga uyangena futhi nawe lana siphinde futhi ke la ekhaya sibe nezinto ezinjengeyiwasho kodwa ezamafutha zonke iwasho za la ekhaya zinjena ke lese ngisiphethe silwa nayo yonke into enihluphayo egcikeni ingabe yilwane ingabe yimfene ingabe ingane ziyakhala azithola ukuphumula nobuthongo uyakwazi ukuchela ngayo ke egcikeni iyalekelela ke kuwena ukuthi uyisebenzise ke kuwena nomndeni wakho ukhumbule ukubaluleka ukuthi uma wena uyiqinisa uphinde uqinise nomndeni wakho akukho ke la ekhaya singakwenzi mungabe mhlawumbe ufuna uqinisela ikhaya siyakwenzela lokho mufuna futhi siqinisele ibusiness lakho nakhona futhi siyakwenza into enhle ngathi ukuthi ke la ekhaya noma ngabe kwenye iprovince awusondelene nathi amakhambi ethu ayafika la ukhona ngocourier guy mahala ngisaqhubeka ke futhi nawe lana ke ushuni wempande yokuphila this is your daily tonic uyiphuza every day njengoba usukudla ama vitamin akho nempande yokuphila uyidla every day njoba nje usuku umuntu nje oyiphuzela mhlawumbe izinto zakho zokuphathwa yikhanda musungena lana ke awusahlushwa ikhanda awusahlushwa iqolo onke amakhambi emvelo ala ekhaya are suitable for the whole family unless it's written ukuthi eyabo baba noma eyomama njengaleli ibhodlela engiqale ngalo ngiqhubeke ke lana ngize kushuni womhlabelo uwile waphuka ube ku car accident noma ngabe mhlawumbe ufakilwe izinsimbi ukuze ukwazi ukuhamba wonke umuntu ophukile uyafika la umehluko ke wayo zonke lezi zinto engikuvezela zona ke ukuthi konke kuyafika okuyikhambi eliphuzwayo uyafika kuyimpuphu kufike
kuyimbiza kuya ngawe ukuthi wena uprefera kuphi. Asikho ke isifo esingasilaphi la ekhaya noma ngabe yini osuhlukane nayo. Abantu abenza imhlahla ufuna ukwazi ukuthi kwenze njani ekhaya kwabheka phezulu, sikhona siyakwazi ukuthi sikulekelele. Umhlahla wala ekhaya na uyenziwa, uphinde futhi ubhuke uzosibona uma ufisa ukusibona noma ngabe ukuphi eSouth Africa siyafinyelela nawe kuwena. Akekho ke umuntu ongaphili la ekhaya, siyakholelwa ekuphiliseni, ukuphila ngokomoya, ukuphila nangokwenyama. Siqala lapho ngaphambi kokuba siqhubeke nempilo. Kubaluleke kakhulu ukuthi uqale uyinakekele wena, wazi nendabuko yakho nemvelaphi yakho. Amakhambi maningi angiwaphethe wonke, kodwa amanye ayakulekelela nokuthi uxhumane nemvelaphi yakho. Baningi ke abantu abafana nami abayithola banabantu abadala, kodwa there is no spiritual connection noma there's no communication. Amaphupho akho ayavaleka, awazi ukuthi uxhumane kanjani nendabuko yakho. Siyangena futhi lapho sikuvulele khona amaphupho akho, uxhumane futhi nendabuko yakho, uzazi ukuthi wena kahle hle indlela yakho ibheke ngakuphi, ngoba sonke singaqoka ngokufana kodwa izikhwama esiziphiwe ayifani. Kubaluleke kakhulu ukuthi uzazi mntakama ukuthi ukuphi. Abaprofeti abathandazi azi indlela yakho ukuthi ingakuphi ngaphambi kokuba uyoyifaka mhlambe kugobela ongathunywanga kuyena. Kubalulekile uhlaza uhlanzekile nebhodlela lethe elikhulu kakhulu esilisebenzisa ngaso zonke izikhathi lokukhuculula. Noma ngabe wenzani la ekhaya, umnyango wokuqala nawo. Uma khuculula uyafika kanje, uphinde futhi ufike uyipowder, kuya ngawe namandla wakho onawo. Usiza kuphi ingane zakwethu ukuhlambulula nokukhuculula ingaphakathi lakho, nokuhlambulula imimoya engabe ilwisana nawe ukuze ukwazi ukuxhumana nemvelaphi yakho. Ave kubalulekile bantwana bethonga ukuthi uhlezi uhlanzekile ngoba umuntu omdala akavakashi la kungcole khona. Ukugwemeke nokuhlezi unabantu abaningi obavakashelayo ngokucansi ngoba lokho kuyalibalekisa ngisho ithungo lakho. Siyacela ke kakhulu ngane zakwethu ukuthi nithole nalikhambi loma khuculula naseyinganeni nize liyakwazi ukuthi sisebenze. Mufuna uku-order mhlambe outside of KZN noma within KZN ayikho inkinga, ungasithola lapha ku WhatsApp on 073 324 9257. Ngizoyiphinda futhi it's 073 324 9257. Asinazi insuku esisebenza ngazo nesingasebenzi ngazo, noma inini ungakwazi ukuthi usi WhatsApp sizokwazi ukukulekelela. Amakhambi akho afika noma ukuphi eSouth Africa mahala nguCourier Guy. Okwakho ukukhokhela ikhambi olinikiwe. Insebenzo ke azinawo ama prices wabekayo ngoba kuya depend ukuthi sizosebenza into enjani. Siyathokoza kakhulu Camagu, Ndawuwe, Shewe, Akukhanye, Becosibele ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga. Nawa ke ama products amancane kulawa engibonise wona. Lona uvuka sebedelile ke inkani zakwethu. Ngishilo ngathi la uvuka noma sekudele odokotela abathakathi na wonke umuntu noma ngabe kuthi usulele phansi sekulinda usuku lakho lokufa, uvuka ngayo ibhodlela lavuka sebedelile inkani zakwethu. Ngiphinde futhi nginibonise ke unumber 1 wethu oku step 1 ke owumakhuculula. Lona usetshenziswa nawo wonke umuntu. Khumbula sihlambulula imimoya, siklini ngaphakathi lakho, ithonga lifike livakashe likuthola uhlambulukile, kuvuleka amaphupho uwazi ukwakhumbula nokwezwa ukuthi achaza ukuthini. Wonke umuntu ekhaya uyalisebenzisa ke leli bhodlela ingane zakho.